Beef kaSkuva nenkabi, mina nomjolo siqhelelene, uDoja Cat noDumsane. I thought umjolo uza nejoy, not ukhethana, angisenanhliziyo. Tshi vum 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 vum. Jesu amaZulu. Awu, ngabe ukhona vele yini? Awu, hembe lami. Awangisiza umkhunta kamama ngithele ihembe leli, athi ngiyombonga. Kanti mfana siyahlanya yani, ayibo. Hey wemfana. Yini le ngoma leyo libe lidlala manje, le engenza ukuthi ngize nginyakaze kanje wemfana? Yazi ngithi ngizobonga la ngale hembe leli. Amfana wami, hayi, ngiyabonga. Manje awusho-ke le ngoma yakho uthi shawo bani? Ushawo bani oshuni lo? Hawu, uScott nje. Hawu, nawe uyazi. Oh, ubani ubani uScott? Ya. Right, alright. Manje nje ngisacela nje ukubuza nje kancane. Ngoba nje wena kuthiwa u-double simp uyashaya. Manje uzongishaya mina? Hawu phela namntaka bhuti, wena nawe ya hawu kahle wena. Relax, ngeke ngize ngikushaye wena. Mina angibashaya abantu, mina kahle kahle mfethu ngingathini, angisashayani. Futhi vele angazi ngashaya nje umuntu kwasekuqaleni nje vele, yabo. Manje umiswe yini nje, ngoba nje u-double simp? Manje uzoyenza nje ipiyano, ngoba ngizwe nje ukuthi wena uthanda umaskandi. Wow, lalela-ke. Phela mina ngako ngiwumuntu mina othanda umaskandi. Phela nalezo ngoma zephela, yabo, sayesidinga ukuthi, yabo, silekelele bona laba abashaya loshunwini, yabo. Hhayi ngoba ngithanda ukulalela nje, ngifuna nje ukumlekelela ukuthi ingoma zakhe ilalelwe kakhulu, yabo. Bese ngiyayidelete. Hayi, ngiyakuzwa. Ukudelete noma kuyini khona lokho kokuthatha into uyilahle kahle kahle, ngathi uyayilahla lahla engqondweni nasefonini. Manje Hawu. Awu. Awu. Hayi, ngiyakubona nje wahleka. Hayi mfana. Hey, le nto izongiqhatha nezinsizwa, yazi. Hayi, okay. Hayi, izongiqhatha nezinsizwa, kodwa yazi ngisazoke ngibalalelisise yona le ngoma le. Athi ngiyolanda iselula yami, yabo. Okay. Landa iselula yami. Ungayitsheli ukuthi sengiyayithanda. Hayi, hayi, angishongo lutho mina. And vele ulibuka le nto ngeke uzuyithole. Ya, mfana, eh. Osishawa ilala, osivile wasekuseni, osishawa. Hey mfana. Awungifakeleke lokhu ngane. Hey, hayi, awuyayithanda le ngoma, ngiyakubona, awufuni kona ukusho. Udabulisi. Senda la. Ya, nangu umfo.